Umuntu la. Oh God. Kade ufuna ekhaya. Uma uyakubiza kuyaphuthuma. Sengifunani mina? Angazi zoze. Tshela ukuthi ngiyeza. Ungilandele manje ngoba kuyaphuthuma. Eh, ngizokufika ngiyeza. Ushiyele. Umtshele ukuthi ngiyeza, ngizokufika hamba. Lo mama wakho uthanda ukulawula. Ukukushiya mama bengasiyo inhloso yami, bengasiyo iplan yami. Ngadlala abantu bangifaka ehlasini and kumanje kuwangazi ngimele ngithini, yazini nana istory sami. I know you won't believe it the way ozongithatha ngayo, utshena ukuthi ngiyakushaya shaya kanti laba bangibhayizisayo mama. Mina ngajela ukuthi konke abakushoyo ngawe. Uyaphila kodwa? Hawu, uyaphila lana, ngiyaphila nami. Ngesitolo ngabe umama efuna ungiphathisa. Hayi, bengafuni ukuphathisa, bengiyabo nje ubona ngidonsa leli pipe ngithi ngifuna ukwenza iwashing. Yazi kade kodwa ngifisa ukumbona umgcineni uSibindi. We ma, uSibindi, ey nginey'nsuku ngagcina umbona kodwa nje ngike ngihlangane naye endleleni yentaba. Angasho lutho. Hayi cha, mayelana nanhlamba. Ah, venegwaba kumntana. Hayi bo. Hayi cha, yazasho lutho. Uyazi ngiyakuthanda. Hawu, ngiyabonga. Serious. Ngiyakumagina nje usuku lamagceke sekuwona nje utheli uphethe neyipapi sekuwona nje otatazelayo nje la egcekeni lakwami. Hayi bo, mayawu. Isifiso, hayi alona ihamba isifiso sa uyahlonipha, uright, ungamangali thina bomama sinjalo. Ngiyafisa engathi noSibindi angayibona into engiyibonayo. Ibona laba oSibindi bajaha gijimisa izinto. Yabona? Ehhe, mina ngiyathanda nje ubuzelana uzotateza emagcekeni uzophi we kahle kahle ngikufuna la emagcekeni akwami. Inkinga mhlawumbe uSibindi akayiboni ngale ndlela uma ayibona ngayo. Endakayibona ulebele isalukazi sakhe lesanaso. Mhlawumbe uma phela ngamenza ukuthi ayibone. Ah, ngizokhuluma naye. Ah, mntanami, ngizokhuluma. Akakwazi ukuphunyuka untanga wakhe. Ushanga isalukazi. Mhlawumbe uyayazi la ntombazana emhlophe nje ney'nwele angazi install yini. Usisi nje ama-frontal nje. Uyena impela kothandana noSibindi. Uthandana noSibindi ma? Ngiyakutshela, Hayi bo. ngiyakutshela. Ngangitshela ukuthi mhlawumbe umngane wakho uma ngimbona la. Ngobani? Hayi bo, ntanga. And untanga wami ngikutshela. And Hayi. untanga wami lo wami. Cela Angazi uSibindi ngingaze ngilibale webonani. kakhulu, Hayi ma. kulungile mntanami. Kodwa ngizokhuluma naleli gwababa lami. Ngizokhuluma Alright. nami. Kodwa wena ngikufuna la emagcekeni. Hayi ngiyabonga ma. Ngizokubona. Shabuke, okay sisi. Hayi bo we Jackie. Uhlala lapha wena. Hawu, hayi mntanami, ungaye uboyenza leyo nto. Hayi bo, kanjani? Hawu, ungabohlala uthi uchatha iy'mpisi nkosi yami, ungaboyenza loo nto leyo. Abantu abahlala bodwa baphetha ngoku serious, baphetha ngokuyilengisa. Hayi, ma umuntu uhlala nabantu kodwa kumele ukufunde nje lokho. Hayi ngoba sewukhona ngizohlala nawe. Hayi ngizohlala nami ndodana wami. Hayi nalelanga liyashisa. Yashisa, ngikhathele bese ngifuna moshi ngikuleli payipi. Hayi, Namanzi awekho namanzi. hayi ngidonsa wona laphayana kwadonsa amakhelwane. Anginawo mina lana. Wagcina kade engaphumi. Eh, kona kabe nakho ukuhlupha hlupha, yazi idaba lamanzi mfethu. Ubhuti omdala kuphi emsibini? Eh, singiyamazi uSibindi. Bengifuna ukumbona nje naye. WeSibindi awukho la eduzane. Hayi bo, naba laba sebeze bafika. Naba bese. Awu, Isibindi lakhe nomunye. Kunini ngimfuna engeke libe lokuzula. Ubhuti omdala futhi. Ah, wavezula lo mfana. Yo ma. Sengize ngamthola. Usumtholile. Ngithole hleli nale ntombi yakho. Ah, wa Jehova Simakade. Hayi. Awu, kade yazi Sibindi ngikufuna, ngifuna ukukhuluma nawe. Yebo ma, awusho ke ma, ungibizelani kahle kahle? Le nto sekuze kucaba kuyaphuthuma. Sibindi mntanami. Ngikubizile ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Uyazi mntanami kunomntwana la engikubonele yena. Uright, uyasonta, uphansi, yabo le nhlobo ephansi. I-wife material. Cha wena ma, wawungamfuni kanti ulo. Wawungamfuni le nje. Angikaze ngisho uba ngimfuni. Wawungamfuni le nje. Okay ke ma, awukwazi usho ukuthi awumfuni. Nami ke Angikaze ngisho. Nami ke kunento kumele ngitshene yona. Ngifuna ukusho ukuthi ulindiwe. Ngifuna ukumshaya. Angizwanga. Leli kushada bani? Uzongena emagcekeni ala ekhaya. Lalela-ke wesibili. Akangeni, akeke aze angene la. Ulindiwe, ulindiwe uzongena emagcekeni ala. Uthanda ungathandi ma, uzongena ulindiwe. Noma ngabe niyathanda noma anithandi, uzolotsholwa nje. Ngeke Uzongena emagcekeni ala ekhaya. ngilokhu Asobona ke ma. Sawubona-ke ma. Sawubona-ke ma. Ngeke singene kulo muzi. Shuthi sobona-ke Hayi, angeke singene. umnyama kubo uzonyathela Sahamba, ngeke ngikwazi nokuxoxisana nawe sibindi. Awu ngamane nihambeke. Angikulandele Awu ngamane. ma. Yazi lento ebengiyibizele la ekhaya. Usawuhlele phela. Akho nto singayisho nje kuwena. Usangena uphelile. Hambani. Uyophala Hawu. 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 Eish. Xa bayeke bahambe lapha ebangicasula. Eish. Awu kahle wena. Usondele la ngifuna sikhulume. Thini bhuti omdala? Eish. Yazi bafo lento eqeda kwenzeka manje. Ayingiphathi kahle yabo. And nami sengiyabona ukuthi izinto zami azingihambeli kahle. Nje ngithi ngiyahlanganisa hayi. Kulunga ngapha kumoshakala ngapha. Kulunga ngapha kumoshakala ngapha. Ngiyabona noma hayi kayizwe indaba Lindiwe. Hayi. Hayi yena ngizomphoqa ukuthi avume ngoba uLindiwe ngiyamthanda and uzoshada. Uzongena la emagcekeni ala ekhaya. Mara ke webafo bengisacela ukuthi ungikhaphe kunala ngifuna ukuya khona. Bawufuna ngala bhuti omdala. Ya wena bafo ngicabanga ukuthi kunendawo la engikade ngicabanga ukuya kuyona yabo engangisiza. Bengicabanga ukuyobona omunye umakhosi. Umakhosi hayibo. Kusuka nini bhuti omdala esandlini yami? Hawu baba kuyaphoqa bafo. Yabona izinto uma sezimi kanje bese kuyaphoqa ukuthi ngimbone yena. Manje ngabe ukhuluma ngentani bhuti omdala? Cha phela ngizobona ngizlohlanganisa mara ngizoku-update uma sengishilo so uma senginemali sohamba. Hlala ngikhona uzongisala noma mnini. Ah sure baba. Sohamba, Sure baba. Sure baba. Ubayeke labo ma wakho laba baloko Xa nami sebesuka vele bahamba bonke. Ah abanga. Usisi omdala nawe esijikela futhi. Hayi awuyeke lo yamfowethu. Ah yamazi sebephethe icala. Ayikho indaba lawo. Namhlanje ngemakhaya ngifuna ukumbona udali wami. Namhlanje ngemakhaya ngifuna ukumbona udali wami. Wema Khumalo. Bengisegoli ma, bengisegoli. Makhumalo. Hayi awuvele ntombi. Hayi bo ntombi, mona. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila unjani? Ngistresseke ave ngidlala nomfana usibindi. Hayi bo. Hayi ngiyakutshela. Kwenze njani? Ngifuna ukuthatha umfazi. Ufuna ukuthatha ini? Yini ethathwayo makhelwane? Yini ethathwa ngempela? Sisa umoya. Kanjani? Impilo Uhliswa leyo. kanjani? Esimene sinje, esinjengesakho. Akumele vele Uhliswa kanjani? kufike lapho. Hayi ngeke Idala kanjani? isibindi futhi uyasebenza. Makhelwane. Lo muntu usasebenze one way kodwa usekhukhumela ungufulawa ukubone umaxova umkhupha Cha. inhlama usekhukhumela Cha, one year esebenza. Cha ntombi. Useqhama negama elingaka ngifuna ukuthatha. Namakhelwane kuba umdala. Lo mfana ufuna into angayazi makhelwane. Akayazi into ayifunayo. Yephi into ayazi angayazi makhelwane ngoba Wazini, sekhulile wazini makhelwane ngomfazi, ngokwanele. wazini. Sakhulile. Hayi ngeke makhelwane ngithi nalo muntu afuna ukumthatha mudala isaka. Uyabona ukuthi uguluva wethe ngishiya inwele Cha makhelwane. ayifake ekhanda. Uyabona ukuthi uguluva wethe komdala lo nomuntu athi ufuna Cha ukumthatha. makhelwane kodwa ke Hayi, ngeke, yamukela makhelwane. sisi ukuthi uzoba nomakoti. Kanjani? Bekungeke phela Wena kuze usibindi ahlale impilo yakhe yonke engenayo umakoti. wena usesimweni esinjengesami ungayamukela kanjani? Just imagine ikhishi lami mina ngisemncane uyangibona nje nawa angishodanga ndawo uyangibotha ngishodi ngisemncane ikhishi lami ngivunya ime kanjani ukuthi ikhishi lami lithathwe omunye umfana ikhishi lami. Hayi bo makhelwane. Cha hayi makhelwane imali kanti. Cha makhelwane akukho mali emali but Cha hayi makhelwane. Hayi iyona makhelwane. Makhelwane uyangazi ukuthi Makhelwane. nangisenandoda nayami indoda lapha ngayincoma noma nihlekisa ngami Hlisa umoya, nihlekisa ngami angihlekisi ngawe. nayami indoda ngayincoma ngisenandoda usibindi yena Mamela, bese indoda Zamavuko. la ekhaya Mamela, uyasapotha wenza mamela, akakhile wena angithi uyabotha wena wakhile wakhile naku umuzi unawo mina ke Umuzi unawo. Usibindi wakhumuzi. amafukufuku laphaya Angithi-ke wakhumuzi njengoba ethatha inkosikazi ngoba wakhumuzi. Mamkhize, angithi nawe awukhethelwanga ukuthi ube umfazi. Athatha umuntu ongangami pho. Lutho maka kahle kahle awumfundo makoti. Uneyinto eh makhelwane uneyintombi zakho usibindi. Makhelwane. Ikhona nje yakhe encane Hayi, encane ntombi. e-right Awumfuni. enama hips e-right Cha, awumfuni ehloniphayo. lo makoti. Hayi Hayi, awumfuni ngeke. makhelwane. Usibindi uneyintombi zakhe ubebone nesalukazini. Hayi, hlisa umoya Salukazi. makhelwane. Esinjengami. Hayi, Ubeboneni. makhelwane, Ubeboneni inhliziyo nesalukazini. ayikhethelwa. Hayi ngeke makhelwane. Inhliziyo ayikhethelwa. Yazini ngiyabona kusho ukuthi nakekho umuntu ongu-understandayo. Makhelwane. Yazini akusale newakho sisi yazi. Hayi. Akekho umuntu ongu-understanda sengibonile. Hayi, Ngicela usuhamba usisale ke sisi. nekwakho. Hayi, Hayi, usuhamba. angisavalelisi. Kulungile makhelwane. Hayibo. Hayibo mama ngisayiphupha. Impahla zami, iy'mpahla zami. Hayi ngiyowasha mntana. Ngithi ngilinde zona. Hayi ulandeni? Iy'mpahla ngifuna ukwemosha. Hayi bo, washele bani? Indoda Lalela yami. indoda yakhe beyitheni Nkosi yami la ekhaya ukakhishelwa ngisho iqhude. Ngiyakwazi lokho kodwa ngilande iy'mpahla zakhe. Hayi ayikho into enjalo. Yebo ushilo wathi ngifuna ukuzeka, ngifuna ukushada, ngifuna lalela wesi so akakutshelanga. Ngeke kwenzeke ukuthi umama uwashela indodana yakhe. Hayi bo, umntanami lalela sisi umntanami lona. Umntanakho mama. Wakhulela la Umntanakho, emhlane wami. Umntanami lona ngeke ngingamoshela. Wena ufana ungenaphi, ungenaphi, ungenaphi hlangana. Ngenkulu inhlonipho, ngenkulu inhlonipho. Angifuni ukuveza lo buhlaza bami mama. Eh, shtana. Umntanakho umbelethe emhlane. Umehluko ukuthi ngimbelethe ngaphambili. Avujabula. Hayi no, akho mpahla ozoyithola sisi mntanami. Awukhishwanga ngisho Kahleni, kahleni. Ave ngidlala le lo gogo Wena lona. awuhloniphi uma wena. Angimhloniphi bona la Makutheni, makutheni. Yena ndlela akhuliswa ngayo. Awugane ngani? Umsindo wani? Umsindo wani? Uyayibona? Awuhloniphi uma lona. Awuhloniphi uma. Indoda yami. Uyayibona? Awukhishelwe ngisho iqhude wena le ekhaya. Sebenzeni, sebenzeni. Sebenzeni. Hayi hayi hayi. Khona usangiphendulile. Akakuhloniphi uma. Wenzeni? Akakuhloniphi uma. Wenzeni? Uthini bethi? Ufuna lo ngamstyle uze azongiphuca impahla Ma, sezendoda yakhe. lalela ma, lalela ma, lalela ma, lalela ma, lalela ma, lalela ma, lalela, lalela. Yimina ocelile uLindi ukuthi azongwashela impahla. Umama uwashela indoda yakhe. Yimina ocelile uLindi ukuthi azongwashela. Awukamkhokheli isibindi, awukamkhokheli Yebo ma, amanyala. yebo ma, yebo ma ngiyavuma. Kodwa niyazi nani ukuthi uLindi uzozosha. Wesibindi umzami. Ukhale Uyazi uyakhohlwa lokho. Yabo lalela lalela. Kodwa ma Ima yino izwa, yino izwa. Mama, mama, mama uhlaze lo mntwana. Mnike ingubo zakhe. Angithi Uhlaze usho yakho mina. Hayi angisazi umsindo wani. Wema. Ihlazo ntombazane. Yazahlaza intombi Ihlazo ntombazane. Waze ahlaza. Mase ucabanga ukuthi yona ntombazane engakhulwa ngamagcina akamkhizi. Angeke, angeke izinyathele la ntombazane. ntombazane. Ikube la. Hayi mntanami. Ikube la. Ngizolenza iqhinga. Kanjani mama? Hayi ngizobona mntana ngumfazi ngimdala mangaka. Usho kanjani? Ngizolenza iqhinga la ntombazane. Kodwa kona awulenze, awulenze. ngeke ingene la. Angeke. No, ngeke izingene. Ubhuti nje usangene. Hayi ngeke mntana kuza usisi wakho. Hayibo, akuntombi nesibindi. Yini enzenjani? Akuntombi nesibindi. Kwenzenjani? Uphethe umalo. Uphethe uma, uphethe uma. Bekade sela ekhaya ngani? Ule ekhaya. Ufuna uyawasha amawashini. Hayi ubhuti omdala akayenza kanjani? Uma Nango unjani lo? uyayenza. Hayibo, hayibo. Nango ke, nango uyayenza. Uphi ke lo Usebenza, usihamba nayo. Bayaphi? Imdonsa ngekhala. And action. Thembi. Hello sisi. Yini uthini? Hawu ngiyacela uze la bandla. Eluthi ungangiphupheli. Hayi bona usungizonda njengomama wakho nje. Manje usho ke yindaba ocabanga ukuthi ubhuti wami userious nawe. Ukuthi sengike ngimcela ukuthi asihlukane kakhulu. And useke ngitshela ukuthi asithuthe la sihambe sibaleke sineqele. Uyocabanga Lento engiyikhulumayo Mawucabanga mina lokho ngiyakholwa. Angihlangani nalokho. Ngoba awuzazi Angihlangani awuzazi nalokho, izindaba angihlangani esixoxa nalokho. nawe ubhuti wena. Angihlangani Awuzazi nalokho. indaba. Wesisi uyakhumbula ukuthi ngowamhlaba uyalingana mina. Ngiyakwazi lokho. Kuzogcina mina-ke. Ukuthi vele angasho lesikhathi sakho ayikho into engayikhuluma nawe. Ngoba vele njengoba ugaxe okay, njengoba vele ugaxe isikhwama nje vele uya endodeni. Ngicela ungishiye ngokuthula. Lalela usale nje kanjalo. Ngiyabuya Isikhathi sakho vele, anginaso. ngiyabuya. Usale kanjalo. Manje nje Sibindi usho ukuthi ayikho nje into ekuchazayo ngami. Into ekuchaza ngawe. Kona amahle ile nto ukungibizela yona le. Lo mbhedo ungibizela wona. Hawu eh. Cha ungazongibhedela wena. Hawu Awungeke. kahle Sibindi. Awungeke. Baba, bese nentombazane. Cha wengibhedela. Uthini? Uyahlala. Akhululeka ngisazokutshela. Kodwa ngiyabonga ngoba unginikile isikhathi. Ah, kona ngimnikezile mara ayikho nje lento ekade ngitshela yona. Awuyangihlanyela. Akusangane. Hayi. Kodwa ke ngoba umnikile isikhathi kona okubalulekile. Eh, sona isikhathi ngimnikile. Ngabe ngifuna nje ukulalela ukuthi ma usuyangibhedela. Futhi-ke awu. Wayenzani ngane yabantu? Uyazi ngeke ngizwe ngalongwebe angazi wena Hayi, umazi. ukhona uNgwebethe. Uhlalaphi? Uhlala ehlathini. Ehlathini? Ngiyakutshela. Mina ngihamba Uyelapha amahlathi. ozokusiza uyelapha ushaya ezala. Akekho omunye nesikhohlo mfethu abantu Ngiyakutshela, isidima hayi. sami sebengibona qhwa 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 ngehlathini mina inyoka. Uzokwenza lento oyifunayo. Angithi wena ufuna ukuqondisa le ntombazane. Ngifuna intombazane. Ngiyakutshela-ke asishone khona-ke makhelwane. Makhelwane ayikulungileke. Hayi, Angihambeke ngiyofuna ngisawu yabo kwami ngiyothatha into yokuhloniphisa Kulungile ngigqoke nje makhelwane. nini angithi kuyashuqula. Uyashuqulwa nje makhelwane. Ukhumule nale cathulo zakho makhelwane. Sho nje. Ngiyakutshela nje. Hayi kulungile makhelwane ke sizobonana ke. Hayi sesobonana sesiyakhona. Okay ntombi hambe kahle. Sasifikile njalo. Sesifikile. Ikhona la mahlathi. Ehhe ikhona. Hey! Hey! Makhosi. Hey! Makhosi amakhosi. Makhosi. Oh, nhle. Ah. Oh, Ngoba inhloli yenkulu bese zingitshela ithi niyeza. Makhosi. Zangitshela noma uthi banginikeze wona. Umuthi engizonikeza wona uyingozi kakhulu. Kodwa mntanami kayisoki. Makhosi. Ake ngonilandela wona. Hlala khona la. Ayi! Eish. Yazi le ndaba eyenzeke phakathi kwakho noma ekuseni ayingiphathanga kahle. Nanokuthi nje uma ngizamile ukukhuluma naye ngendaba yamalobolo kodwa uye wanqaba. Manje ngibona ukuthi ngizogcina kanjani. Eish, nami angisazi. Bengithi mhlambe uzoqhamuka lana ukuthi senza kanjani. Icebo lami ukuthi sivele sisuke nje la ekhaya. Siyohlala le kude. Ulindiwe noSibindi abahlukane. Ulindiwe noSibindi abahlukane. Ulindiwe akanyanye kanuke phu. Bashayane, babhukuzane bangabhekani. Sihlukane na. Shiye nje ngoba ngiyabona Ngoba ukuthi vele ngeke sikuthole ukuthula uma sisahleli nabo. Hawu. Ma wathuka nje uphuma. Hayi wena uvelaphi ngalana? Hayi, ungangibuzi ma. Watatazela nje ma. Hayi akukho lutho bengikhona la bengisengakhona ngala kodwa hayi akukho lutho mntana akukho lutho. Kodwa ukuthuka kwakho. Hayi akukho lutho. Ngakhona nje ukuthize ma uma Lutho bokwenza. akukho lutho akukho lutho mntana akukho lutho. Wena uvelaphi Oh, ngalana? hayi mama, hayi ma ungasayidina kakhulu. Ake ngikhulume naye indaba engiphatha kakhulu. Eh kwenze njani? Mama, uhlanganiswe lo. Noma uMakhumalo. Ah. UMakhumalo umakhelwane wami nje. Umakhelwane wami angithi lithi iBhayibheli ithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Siyakholwa phela thina. Hayi ke mama ngiyakuzwa. Ake iphume ke eBhayibhelini ke lento. Yeah. We mama, ah, we mama. Yeah. Angimthandi mama umakhelwane ozama. Awumthandi wena. Angimthandi. Oh, hayi ungamthandi phela wena uma kuma makhelwane ngiyamthanda phela mina umakhelwane wami. Siyasizana ey'ntweni ey'ningi. Phatha imithi emibi. Hayi, Mhlawumbe nawe bengingazi. bongakabi nalwazi ulwazi ma kodwa kuzokuhamba kuhambe kuhambe lokho engikushoyo. Ngiyazi ukuthi ngeke kuze ukukholwe manje. Kodwa ma ngiyakuxwayisa ukuhamba kwesikhathi uzoyibona lento engikushoyo. Bengingazi Kahle nje. usuphatha imithi emibi. Phatha imithi emibi yokuthakatha. Hayi bengingayazi le nto leyo. Uyilandelele ma. Hayi kodwa noma ngabe uyayiphatha imithi yokuthatha mina kangeni ndawo. Usazombona ma. Ah ngihlangana nemithi yakhe mina. Usazombona usazophinde usazophinde futhi mhlawumbe agcine sekufaka nezinto ezimbi athi zenze ma ongazazi wena njengoba sikholwa thina. ngakha noMakhumalo sowomakhelwane Nkosi yami angazi why ukhathazeke manje Oh. manje manje manje. Hayi mana ngeke ngasho ukuthi Hayi, ngoba unenkinga uyangizala. noMakhumalo. Ngeke ngakhuluma kakhulu ma ngoba uyangizala. Hayi ngempela thule yazi nokuthi Uyangizala. ngeke phela uzungikhethela abangani. Kunjalo kodwa Ukuthi ngihleke nobani ngingahleki nobani ngingahleki noMakhumalo ngihleke nobani. Kunjalo ma, Hayi, ngeke, mntanami. ngibuhlungu ngoba nawe uzogcina sewunephunga. Yini manje? Lindiwe, Yini? yindlu enukani? Angazi. Hey wena, hey hey hey. Yini manje? Usungenza isilimo. Ngicabanga ukuthi angizwi ukuthi inuka kuwena lento enukayo. Usukwazi ukuzwa into enukayo uthengelwa yimi ngisho iperfume. Cha inuka kuwena. Ugeza manje wena ukwazi Lindiwe, usungiphakamisela. Inuka kuwe. Ungiphakamisela. Hayi, usungijwayela kabi, ungijwayela kabi. Ujwayela kwani? Usungijwayela kabi. Phela abakazi. Phela abakazi. Phela abakazi. Yazi uma ngawo. Khona ngishada kanjani? Chama, ihlaza lengane. Hawu, ungamshada kanjani umuntu okwazi ukungiphendula? Ngeke ngishade nawe wena. Ngeke ngishade nawe. Ngeke ngishade nawe. Kodwa Sibindi. Hawu. Kodwa mntana wami phansi wakho kwenzekeni? Mama uyangihlanyela lo. Ushada wesifazane Sibindi. Mangaya kubaphisa lo mfana. Hayi akashada wesifazane mntanami ungaboyenza lento lena. Hayi ungaboyenza ngeke ungaphinde nje uzenze kwakona. Hayi. Angenze ngishade umuntu. Hayi mntana kodwa la uzomthola omunye. Ah, bakhona vele aba uzomthola omunye Sibindi. Ingane ehlaza kanje. Uzomthola nje omunye ungakuluza ungcolisa izandla zakho ushada umuntu wesifazane uzomthola omunye. Uthando lwabantu ababili alibadingi abanye abantu. Kunama-relationships asebhidlikile ngenxa yokwanda kwesibalo sabantu ebudlelwaneni babantu ababili. Abantu bangabantu ngiyavuma, abantu bangabantu ngegama kodwa bavezelana ubuntu. Sengisho laba bantu abangenelele othandweni labanye abantu babashiye sebengasezwani ngiyethemba sezwana. Inkinga ilele emoneni, abanye abantu abafisi ukubona into enhle kwabanye abantu. Thina singabantu siphilisana impilo engayona impilo, impilo esadinga ukuba impilo ngokuphelele mana ngixelele. Le ndaba ngithemba ngiyidilive ngenkondlo mhlawumbe iyozwakala kangcono. Empeleni angisiyona imbongi, kodwa ngenxa yobuhlungu esenhlizweni yami, khona ebengimthanda sithandana kamnandi ngamshiya ngidlala abantu. And kumanje ngiyazisola phambi kwakho my love ngiyazisola. Wena ungithembisile, wathi ngeke ungishiye. Hey, makhelwane. Hamba ngwebiye ngwebevu. Hawu, wadla ungwebevu. Wadla ungwebevu. Hayi bo, Ngiyakutshela. uthi lapha ku Ishaneliwe intombazane. usayinto Ayise, ecinye. awusha uthula msindo. Hayi Thula bo, msindo umsebenzi. unamanga wena. Ewasebenza lo muntu ngangamthembi. Ayi kodwa uyasebenza shame. Uyasebenza Hayi wangishanelela, lo mfazi, wangishanelela ngakutshela izibuko ushaya mayishaye amawala, umuthi ngaphandle wakhe lo kwesango. mfazi. Iphi namhlanje? Hawu, ngakutshela mina. Ngakutshela mina Ayisekho. ngathi ngiyamazi lo mfana. Ayisekho. Yahamba. Ahamba. Uthini uSibindi? Wangayiphela yena uSibindi ngokwakhe. Ufuna ukuzeka yena lo gogo lohambile. Hawu, kahle wena. kahle Umthanda enhliziyweni. wena. Hayi khuleka ungwebevu khona. Khona ungwebevu. Mina ngifuna athathe lona because lona omunye umntwana ophansi wasemakhaya nje unezotha uzothile. Lo engifuna amthathe akamfuni. Ya, Ufuna lo ngiyabona gogo makhelwane. loya. Hayi kanti makhelwane. Ongangami Hayi kanti ke uSibindi makhelwane uzongena ngento akancame nje ugogo akasigogo. Angeni nje indawo kwakho Hayi, makhelwane. akancame. Into ezozikulawula. Ingakulawuli ekulawula Yazi ingakalotsholwa. ngizwe ngathi ngingacelebrate awadla ngwebevu. Hawu, Awadla. Hayibo. Yey makhelwane, uyongikhohlwa ngifile ngiyacela. Lo mfazi ngiyamazi. Yashanela. Yashanela lo. Njengoba enzile makhelwane. Hey, kwengekathi kudansa kwasa kwasa. Awadla ngwebevu. Makhelwane siyokhuvaphi? Makhelwane. Siyokhuvaphi? Hayi ngifuna sihambe siyo celebrate nje somewhere noma sayikhiphela angazi mhlambe spare.